ngeke ube celebrate ungakadluli isandla saka 2 plus. Hayi ngeke ube celebrate mfana ngithi. Ngiyapheka ngiyathulula mina. Ngeke ube usomabhizinisi ungenayo ivurvaya. Fanele kube nento ephilayo le esegazini oyizwa ukuthi no mina manje ngingabhidela 10 elingaka ngiligage. Hayi ukuthi wena njalo bayakubiza usayine mase kufanele uqashwe kawuqashwe. Ngithi mina abantu abafuna injabulo yasemhlabeni bangaya kwa 2+2 ngoba ila uzothola khona injabulo yala emhlabeni. Hey ngithakatha ubani? Hey khohlwa lento oza kimi, woza la, woza kimi. Ubani okuthakathayo? Ubani okuthakatha? Hey woza kimi. Akekho umuntu okufuna khale ngokuthi mina ngiyathakathwa mina ngisaphila. Ebanele. Into okuthi umthakathi ayikho. Yabo nje ukuhamba uthi hey ubani uyangithakatha wathakatha ubaba wathakatha umama sengisele ngedwa bodadewethu bondliwa yimi. Ayikho lento leyo. Inkolelo lezo. Uyakholela wena ukuthi akuthakatha umuntu. Woza la kimi ungitshela ukuthi ubani okuthakatha ngidile naye. Akekho umuntu okufanele efe ehlupheka. Ngoba kukhona omunye umuntu uyazi banele kuye kufika umuntu endumbeni athi mina ngifuna ukuthwala ngomntanami. Ufuna ukuthwala ngengane yakho kwenze njani? Kanti lo muntu uyazi akadingi nokuthi azathwale. Udinga nje siwasho lesiclean. Umfake esiwasheni, umfake emthini obovu, umfake emthini omhlophe. Mfowethu, bese umthumela ukuthi hamba nawe uapply njengabonke abantu, apply umuntu aphumelele. Akubona bonke abantu abayophumelela ngokuthwala bafowethu. Superstar Ukstalevo bafethu, welcome back to the biggest YouTube channel. Bafethu nani ngasubscribe siyaqela nani ngasubscribe nipause le video. Pause this video bafethu and subscribe and share notification button, ni comment and thatha ama clips and share, make noise bafethu. Let everyone know we are back on the biggest YouTube channel. Siphakathi inside, we're in the building. Njengenjawelo, Arvisuals is in the building, the collective is in the building. Majale sebenzisana nawo la kule podcast bafethu njengoba sihamba shooter noma nganguphi business mobile bafethu siya feature noma ngabukuphi. Shout out to iClear Store njengenjawelo. Iyatholakala kamanzini bafethu, check them out on Instagram iClear Store na Facebook na TikTok. Ubashali round lapha nje nobheka bomsali bafethu nabo basupportile kakhulu le podcast nalapho labakhona khona solo bayazama ukusupport. Siyabonga phinze kakhulu bafethu, siyabonga kakhulu ukuthi niyadinika isikhathi sekuthi niyibukele iPodcast noma ngabe sometimes ima audio ethu ahlathi darisha noma ngabe sometimes ama visuals asingazibambisi. Siyazama ukuthi si make sure ukuthi lehlelo liba up to date. We are taking it one day at a time. Siyabonga ukuthi you are patient with us noma ngabe bayazama criticize, but le criticism iba constructive. Siyabonga kakhulu, we don't take it lightly. Sitanayo kancane road to 30k subscribers bafethu. Shout out bafethu, siyabonga kakhulu. So nyalo, it's a very special episode bafethu because we have a visitor lote specifically for this episode la kule live la kaNgwane bafethu, all the way from Jozini kwaMhlabi yalingana. Nimbona kakhulu enkundleni ekuchumana dokotela lomkhulu la kubo YouTube. Hayi YouTube ke vele une presence. I think I knew him bo 4 years ago YouTube. Solo nanyalo relevant and uvele wangishayela icingo straight from there wathi baba ngikhuluma nale ndvodza yini le phethe lihlelo leli nguthi ngoba phela ama scammers semaningi ngachaza wathi ya ngiyeta lapho ngidela specifically lehlelo and ya siyabonga kakhulu kudokotela lokhona nyalo. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome dokotela 2+2 is in the building. Dokotela siyabonga kakhulu, sibonge kakhulu banele, sibonga kakhulu ishow yakho, sibonge ukuthi khombisa umsebenzi omuhle nanendlela ophila ngayo. Sibonga umoya wakho. Namhlanje silana ezweni lakini sithi bayede sibingelela bonke ubukhosi obukhona. Yebo. Hayi. Ziyakhala Mr 2+2. Yeah. How soke wafika kangakhi la ekhaya kaNgwane noma uyaye ube vele ngumflotako? Ngihamba kakhulu lana ngoba njengoba mawukhuluma ngo Dr 2+2 ukhuluma ngomelaphi wendabuko olapha ngenjula. So ngihambela kakhulu la, kakhulu ukuthi ngeke ungibone cishe sihlangana endleleni ngoba ngihambela wonke lo muntu okhalayo, ngihambela wonke lo muntu ohluphekileyo. Mina ngihambela wonke lo muntu owazi usizi, ngihambela wonke lo muntu owazi ukukhathazeka. Mina ngumuntu ohamba eshumayela elivangeli ukuthi abantu abazinake bona, bakhohlwa abanye abantu,
abantu abazazi bona ukuthi bafunani empilweni bese bahlala kulento abayifunayo bazophumelela ngoba banele ngeke uliguqule izwe lahlula kamkhulu. Ngakho-ke ngomuntu onesiphiwo sokuthi menze izinto zenzeke kubantu nokungathandi ukubona umuntu ehlupheka, ekubuhlungu kakhulu ukuhlupheka. Ngaduma nje ngakho ukuthi ngumuntu ozonda inhlupheko. Ngaze ngathi mina ngelinye ilanga uzwa nje kuthiwa abantu bathi hayi thatha lento ayinabungozi, yaduma yonke lento kwazi kwaba namaculo, yimi founder yalokho. Ngangithi abantu abathathe bangalokhu beshona le nale bethi bagxeka abanye abantu. Landela ubizo lwakho, zazi wena ukuthi ufunani, thatha lento ehambelana nawe kusemhlabeni la. Hey Dokotela, udume kakhulu enkundleni yokuxhumana ngekuba ngumlaphi wenzabuko. Na ungasithatha nje usibeke ukuthi maybe ngoba ligama laleli hlelo i-What's the Story, siyasithandze kwati ukuthi singangeni kakhulu emsebentini wakho ukuthi wena uqale njani lo msebenzi le calling noma ke leli bito lakho uma ubizo ngesiZulu. Right? Yeah, right. Ifikela nini le mfo Dokotela ukuthi ube ngumlaphi wenzabuko? Nongasithatha nje ukuthi ulijale njani, ukhule kuphi, and uzusibeke la kufika khona ukuthi so ungena ku ekuthwaseni, right? Yeah. Ake ngiqale lana ke ngithi lokhulumayo ke manje sekukhuluma yena Dokotela 2+2 sigadla senyama safela emazweni, undaba zabantu ziyakhulumisa, amakhuluma kwahlula iphoyisa. Ngingumaxoshwa imfene mina kwelakithi embodla, ngundaba zabantu ziyakhulumisa, ngokhubalo limbiwe egcekeni, ngumqabuza nkukhu zinamatshwele, ngumaxoshwa hayi khona mana ngiyeke man, yaza ngiyeke. Banele lolu bizo lokuthi namhlanje ngiyithole sengaziwa nationally and internationally njengodokotela u2+2. Cha, ngingumfana, ngingubaba Sibiya, ngiwaka Sibiya mina Sibongo. Ngazalelwa endaweni yakwaMhlaba yalingana, ngizalwa uSibiya, ngafunda khona, ngaqeda khona esikoleni. Ukufunda kwami bengivele ngizalwe nginalo lolu bizo lokwelapha, kodwa mina ngangingazi ukuthi kusasa ngaba umuntu lomkhulu lokhothamelwa nawo wonke umuntu emhlabeni. Mina bengazi ukuthi ngingumthandazi ngoba bengikwazi ukukhulekela amanzi nje kuphela, ngikwazi ukuprofitha kuphela. Ngangingazi ukuthi kukhulu okungale ngaze ngibe yikho. Ngakhula kanjalo ke ngingumthandazi waseZayoni, ngimthandazi sikhulekela abantu, sizinsizwa nje sikhuleka besinda abantu. Hey, indaba yaqala la ko2006 la ngaqala khona ukubona impela ukuthi ke ayi manje lento ikhula iba yimbi. Ilapha ke nobaba okuyena ubaba ongizalayo, ubaba uSibiya, ngiyakhothama kuwe Sotobe omkhulu, usaphila kubaba. Uyena kubaba owathi sengikhulile wayesengihlalisa phansi, wayesenginika ke lo msebenzi wabantu abadala ngoba kunesikhwama esasivele singesami, kungesikamkhulu owangigcinela sona ubaba. Ngike ngenza umcimbi ithi last year March 22, ngenza umcimbi omkhulu wokubonga abazali. Umcimbi nje waba national mfethu, waba nzima kakhulu. Wafictura lonke uhlobo lomuntu. Lapho ke ngangizama ukukhombisa isizwe ukuthi mina nginobaba, nginomama, nginabafowethu, sazalwa siwu7 namanje siwu7. Nginezingane, akufi umuntu kodwa ngiyaphila. Akufi umuntu kodwa bathi abantu sithwele. Akufi umuntu kodwa bathi sisebenza ngezinto ezinzima. Ngizama ukuveza kubantu ukuthi no, mina baphila abazali bami futhi ngiyabathanda. Kodwa inhloso yomcimbi kwakukubonga ubaba. Ubaba waba neqiniso kimi mfowethu, namanje ngiyomhlonipha kumanje ubheka 100 years. Ngimhlonipha ubaba esigamekeni sokuthi wakwazi ukubekezela. Yabona uma sikhuluma ngokubekezela, wakwazi ukuba neqiniso wami baba ngoba isikhwama lesi sidala kodwa kazange wasinika umuntu. Umkhulu wamtshela wathi uyonika ubani lesikhwama. Lesikhwama baba bakhona kabanikanga, bazi baba yi3. Ngithe sengikhulile wasengigada ubaba. Ngangitshela ukuthi ubaba uyangizonda mangikhula, kanti ubaba kangizondi.
kodwa wayengafuni nje ngikhululeke ngidlale nezinye iy'ngane, ngenze konke ukukhula. Wayengafuni ubaba, wayelokhu engigade njalo, engiqhathanisa notshwala, engiqhathanisa nezinye izinto. Kulapho-ke ngithe uma ngibuka ukuthi hayi mani, ubaba ngelinye ilanga uma engifundisa ukuthi wendoda, nayi-ke into ede ngikugcinela yona. Umkhulu wakho yisikhwama lesi. La kunezinto ey'nje, lokhu kuphakelwa kanje, lokhu kuyini, lokhu kuyini. Angithi angizwa. Ubaba sikuye isikhwama sikamkhulu. Wayesesi-hand over straight kumnikazi waso oyimi. Ngabona mina ukuthi no sengiphakame kakhulu, ngibasizile abantu millions and millions. Ngase ngithi mina no man, kufanele ngibonge umzali. Abazali bayikho konke. Mhlawumbe wena ungagijima uye esontweni. Mhlawumbe wena ungagijima uye esontweni kanti ushiye umzali akekho happy emuva. Sibusiso kasikho. Akekho lo muntu odlula umzali. Akekho lo muntu oyoba mkhulu okudlula umzali. Futhi akekho omunye uNkulunkulu oyokumbone wena ngaphandle komzali wakho. Umzali wakho noma engenamacala, noma ungambona ngathi uyabheda namhlanje, kodwa umzali wakho uyohleze ngumzali. Ngisho bekuthiwa akanalo yihlo, wena awakho amehlo aphelele. Ayikho into ebaluleke njengomzali. Ngiyamsaba umzali. Ukuze izinto zakho ziqonde empilweni namhlanje, ukuze izinto zakho zishintshe, uyadinga ukuthi ubuyele kubazali ubatshele ukuthi uyabathanda. Abazali bayikho konke mfowethu ezweni. Yingakho ngangithi mina ngiphakamisa udumo ngenxa yokuthi lesiphiwo ngaba ngisibonanga kuba umzali wami ukhohlakele. Abazali bayakwazi ukusikhipha sasesiswini. Ufike 9 months awusekho emhlabeni ukukhiphile. Kodwa umzali wakwazi ukugcina, wakuhlenga, wakukhulisa ngendlela asiwakukhulise ngayo. Uyadeserve ukuthi umtshele mzali wami ngiyabonga. Noma ungenzanga into eyumcimbi, noma ungenzanga ini, but ngomlomo umtshele mzali wami ngiyakuthanda, ngiyabonga ngoba mina ngiyaphila. Asambe banene. Hayi ufikile dokotela, ufike namhlanje siyithatha live dokotela. Kunjalo mfowethu. So nasoyithatha ke dokotela, nasi isikhwama njengoba usho ukuthi babe soyakunika. Sewuyawucala ke manje lo msebenzi. Wendani kahle kahle? Sithatha sibeke ukuthi yini umsebenzi wakho? Uyinyanga, usangoma, because mina angathi maybe usibeke umehlo ukuthi uyini umsebenzi wakho, wenda ini. Ngoba bathi kunenyanga, sangoma, umthakathi, wena ukuphi lapho? Banele ngiyikho konke mina. Hawu. Baba mina ngiyikho konke. Ngiyangithi mina ngiyikho konke ukuthi wena ungifaka kuliphi uhlelo. Mungifaka ohlelweni labathakathi nakhona I'm present. Mungifaka ohlelweni labafundisi nakhona futhi ngikhona. Mungifaka ohlelweni lokuphilisa ngempela futhi ngiyaphilisa. Uma uthi angimotivate abantu nalapho futhi ngikhona. Ayikho into engeyona mina kodwa ngokobizo lwami ngiyinyanga mina. Ngathwasa ngaliphuza, ngakuthatha lokho kubungoma. Yabona lokho kubungoma lokuba isangoma. Nakhona ngaye ngawuthwasa mina ngase ngivele ngangiright ukuthi kukhona lo muntu owaba nesikhwele sokuthi mina yena ngisamnakile kanti ukhona ugcobo olwangena kimi umuntu kimi owumngoma. Ngase ngiyomthwasela ngagcina usiko. Ngagcina usiko, ngasithatha isikhwama sakhe, ngasakhela indlu yakhe, ngasibeka ngoba hayi esakhe wafe ehlupheke engenalutho. Angenalutho, so angifuni into ethinta inhlupheko. That's why ngasithatha ngagcina usiko. Ukugcina usiko means respect. Yabona? Ukhombisa ukuthi ngiyamhlonipha. Ngaluthatha usiko lakhe, ngaliphuza igazi libalele abantu bebona, ngathwasa ngagida. Ngalibeka lapha ngathi okay, right bengigcina usiko lwakho. Angeke ngisebenzele isikhwama mina ngoba weak. Angifuni into emuva, ngifuna into yaphambili. Ngathwasa ke ngashiya thatha ngasibeka lapha, ngase ngiqhubeka nomsebenzi wami obunyanga. Nginyanga mina mfowethu ngoba ngisho ukuthi ngaqala ebuthandazeni. Ngisomthandazi bengihlola ngenza konke. Kodwa ngithe mase ngibheke isikhwama sami nje sobugedla bobunyanga, ngase ngiyekela konke lokuhlola. Angisahloli mina, sengifuna umuntu owaziyo ukuthi ufunani. Hayi lo muntu ongazi ukuthi ufunani empilweni. Ngifuna umuntu owazi ukuthi empilweni ufunani. Ozoya kimi, mefika kimi ahlale phansi kimi athi ku 1 2 3 singaphuma kanjani la. Manje dokotela, lihlobo lebantu lolitako kuwe. Baningi bantu labetako kudokotela batofuna lisito ukuthi okay dokotela maybe lo munye ufuna umsebenzi.
lona ufuna sithandwa sakhe sibuye intombi yakhe noma ini, uyakhona yini ukuthi umtshele umuntu ukuthi hayi akude le ngubonako maybe nathi ohlothi hey jika angiboni, noma nje umtshele umuntu ukuthi wena tindvo takho ahlangani ngoba unenhlitiyo lembi because or uhambisa imali embili wenda njani lapho or wena Banele, mina uma ungena uza kimi uthi uqala uhlala phansi sengazi konke ngawe. ha Ngisuke sengazi konke ngawe. Kunabantu othola ukuthi bafuna izinto zona lezinto abayifunayo abazazi. Uma ngazazi thothi umuntu ufuna into lento ayifuna ngeke azayithola ngeke izenzeke kuye ngesizathu. so vele nokubonile lokase Uma ingena nje sengazi konke ingakho mina ngithi mangihleli nomuntu nginika isikhathi mfuthi singangama hours esejari. Ngoba impilo yomuntu ayikho lula. Futhi nokusiza umuntu akukholula. Umuntu mayikhathazekile suka la from Swazini eya kwaMhlaba uyalingana kwa2+. Usuke lo muntu ekhathazekile. Omunye mhlawumbe encesana uboleka imali wathi uyofuna usizo kuwe. So ufanele ukuthi mafika kadokotela ephume ephilile. Ephume ngesenazi inhlungu nokukhathazeka komoya. Njengoba ubala lezi zinto okukhuluma ngazo kukhona abashiwa zithandwa zabo into enzakalayo ezweni. Ayisincane ke le. Ngoba othandweni abantu bayafa. Yakwazi lokho? Bayafa abantu othandweni. Umuntu sebala ukuthi ngina 20 years ngithandana nomuntu so ngilahlile. Yabona? Bese buka sonke lesikhathi athatha isinqumo with one day. So uthando lunzima yonke into oyibala into enzakalayo. So mina ngumxazululi wazo zonke lezo nkinga mfowethu. Kodwa ngifuna wazi wena ukuthi okay yini oyifunayo wena kuqala. Yes mawufika kimi ngizokubonisa izinto eziningi mhlawumbe ngikubonise ezithinta ngikudobele nje 5 mina enginakho ngesimo sakho. Kodwa egcineni wena ufuna uchoose one ukuthi yini oyifunayo wena bese ziyakhala. nongasibekela sithombe dokotela for umuntu longadi maybe lobona for the first time kusina uthi uyinyanga shothi wenda naku yini lokwendako wena kahle kahle. Ngizophinda futhi ngithi ngenza konke. No man dokotela maybe lo uvile umbuto wami. Ngiyakhona impela. Okay. Yabona mangithi ngenza konke. Kukhona umuntu olahlekelwe. Yabona? Mawulahlekelwe ngaba ifuyo, ngaba imoto, ukulahlekelwa. Siyakwazi ukubuyisa izinto ezilahlekile. Okay. Kukhona umuntu othi hayibo mina ngifuna kuphakama noma ukuphakamisa ibusiness. Siyakwenza konke lokho thina. Kukhona umuntu othi inhlahla mangiyiboni. Siyamakhela thina inhlahla. Kukhona umuntu obona kahle ukuthi hayibo lo akananhlahla nje straight. Akananhlahla nje. Lo akananhlahla nje, akananhlahla. Ngisho ngabe uyamgeza akananhlahla nje. Ngisho ngabe umfaka eziwashweni akananhlahla, umnika umuthi akananhlahla, umfaka umnika izipoka, umnika isipoka ahambe naso. Hey lo muntu akananhlahla. Yabona uvela ubona ukuthi okay, lo muntu uyamthatha umfaka olwandle, ngithi olwandle bathi aluyifuni into engcolile. Ulwandle lukhipha yonke into. Ngisho ngaphosa nalithi olwandle njani iyaphuma. Uyamfaka lo muntu ubuya nalo ibhadi. We akananhlahla. Yabona kumuntu onjalo mfowethu. Sekufuna ukuthi banele umbonelele ukuthi okay, ake sihlale phansi ndoda. Ake sihlale phansi. Ngoba sizamile plan A awusebenzi. Plan B awusebenzi. Wazi wahlula ngisho ulwandle. Yabona ke banele umuntu. Ilapho ke mina bese ngimkhethisa. Ngithi wemntaka baba, lalela ke kunezinto eziwu2 enginazo manje. Wake wezwa ngento okuthiwa kuthwala. Angitwa ngizwe. Sasidlula intwana eziningi uzuthi ngibalile. Okunye cisha ngikubalanga. Yabo. Sasidlula intwana eziningi wake wezwa kodwa mntaka baba ngento okuthiwa ukuthwala. Athi lo muntu okay ukuthwala kudumile all over the world. Bese ngithi mina esathi nayi ngiyakwazi ukuthwala. Ngithi mina okay. Yini ukuthwala? Vele ngisuke ngazi ukuthi
umuntu ozokunika explanation noma ozokuchazela ngokuthwala engeyona inyanga akakwazi ukuthwala. Engathwalanga akakwazi ukuthwala. So uma nginika leyo ncazelo bese ngithi mina yazini mfowethu, kwesinye isikhathi khehla kunezinto ongathi mawuthi usuwenze konke akulungi, uvela uzidela ungene kuzo, ungeniswa yini inhlupheko. Ayidaba ukuthi ngimlanda kanjani? Ngithi mina yabona inhlupheko akufanele uzufe uhlupheke emhlabeni, ngoba akekho umuntu odalela ukuhlupheka. Ingoba sineziphiwo ezingafani, ingoba abantu sebajajana, abantu basaba abanye abantu ukwenza izinto ezifanele bona, bazohlupheka abantu, basazohlupheka ngoba umuntu ubheka ukuthi ubanele uzothini, akhohle ukuthi yena msalofu ufunani. Uma ngimbonisa lo muntu athi hayi sengenza noma yini, vele ngithatha into encane ngithi awuthathe le nto uhambe nayo, ngizokubalela 4 months ubuze ubonga la ekhaya. Kodwa ngikho phezulu, uyangizwa, kodwa sesijulile naye savumelana. After 4 months nokubona kuhlezi nje mina ngize ngiposte, hayi mina bengiposta kakhulu ke abantu babonga bazonde wezinyanga zizonde zilwe abafowethu ke banozondo. Mina ngabe nankinga ngoba umuntu usuke ezicelele yena athi ngicela ukuziveza mina because ngazi inhlupheko yami ngazi usisi, yabo. Bese ngiyamenzela kumuntu okay, wena uma uthi uyabonga vele ubonga ukuthi ngakuthatha kuphi ngakubeka kuphi okwakho lokho. So mina kahle kahle ngilwa nenhlupheko, noma ngabe unamabhadi amangaki ngilapho ke, noma ngabe kuthiwa izinto azenzeki, ngisho ngabe usuhambile lapha ya. Phela kukhona banele into eyinkinga umuntu ezwe kuthiwa kuno 2+2 ejozini kwaMhlaba yalingana, avela athatha amasakana akhe ahambe straight ayika 2+2 kanti akabizele ukusiza u2+. Ubizo lwakho lidinga umfundisi so and so. Amkhulekele nje ngeBhayibheli asinde. Akusithina sonke abantu esiphilayo siyophila ebunyangeni. Kunabantu abaphumelelayo abangayisebenzisi inyanga. Umuntu nomuntu nesiphiwo sakhe baba. Dokotela, uthinse indzaba yesithwalo lokuyitopic lenkulu kakhulu lebengithi sitawufika kiyo but soyithinzile sale singena kiyo. Kuthi kahle kahle nekwakho ngoba unayathi lempilo yayiphila and uyabathwalisa nebantu. Yini isithwalo? Lokuthwala ukwenza into ngenkani, ukuphumelela ngenkani, ukuthatha isinqumo wena ngempilo yakho ukuthi ngenza nanoma yini ukuze ngiphumelele. Ukuthwala isolution yempilo if ungesenayo amanye amaplan. Isithwalo is the ending line yokuhlupheka. Ukuthwala ila ufika khona uthi sengikhathele ngizame konke. Ngineminyaka emingaka manje. Sengenza nanoma yini ukuze ngiphumelele. Khumbula, akekho umuntu othi yena uke waya kozama ukuthwala wahluleka. Ubona kanjani ukuthi uke waya ukuthwala wahluleka yena? Ngoba wena mawuke waya ukuthwaleni, uma uhlulekile ekuthwaleni sizokubona ukuthi ucosha amaphepha la kangwane. Hawu. Uma uke waya ekuthwaleni ngempela wathola abantu abakwazi ukuthwalisa, sizokubona ukuthi wena wehlanye la ekhanda. Kube ngathi wantshontshela amandiya noma wantshontsha kuphi noma kunento wrong wayenza emzini yabantu. Kanti wena waya wathi uyothwala. Kwakwehlula lokho. Base kuthwaleni bakudidanisa umqondo ukuthi ungakwazi ukuxoxela banele ukuthi uboneni lapha ya. Kwenziwani lapha ya.
Manje ngeke ngizwe omunye umuntu athi ngeke ngaye enyangeni ngayothwala ngahluleka. No bantu bakithi. Bekuvele kungeyona lento obuyenziswa yona. Ngeke uhluleke ekuthwaleni uphinde ukwazi ukuyoxoxela 2+. Because izinto oyibona lapha ya akuyona into ungaphinde ukwazi ukuyixoxela omunye umuntu. Wafa lapha. Othi umuntu ngihlule ukuthwala. Hayi ayikho into enjalo bazalwane. Yabona umuntu owathwala. Wazi kahle le nto kayixoxa. Wazi kahle ukuthi umbona nje ngenhliziyo embi umuntu owazi isithwalo. Unenhliziyo embi kakhulu. Ngeke nje emotweni yakhe uvele ugibele ushaya isicapha kakhulu. Engabe ushaya isicapha. Hey, angakushaya ukushaya ngakwehlisa. Ngoba kunale pain engapheli kuye. Yokuthi lento ngayithola kanzima kanjani. Omunye uthola ukuthi akagibelisi ngisho umuntu. Ngoba wazi le pain anayo ukuthi yini ukuthwala wathwala kanjani lento ayazi. So ukuthwala akukhona lokho esikhulumayo namhlanje sithi thina hayi uyakwazi ukuthwala sambe simemezela nje kanje kwimidi. Ukuthwala kunzima mfowethu. Kodwa bakhona abantu abathwele. Umuntu othwalayo nomuntu ofanele isithwalo ngiye ngithi mina umuntu osethi sengizame konke angisena plan. Angeke ngize ngife ngihlupheka. Manje nase kasithatha lesithwalo dokotela. Yini le mthetho noma lisiko lokufuna lilandzele for ukumaintain lesithwalo ngoba siyayisive ukuthi labanye kuthiwa uthume 4-5 years washona. Hayi shot bekathwele shot seyobuyela phinze abe isipoko sekasiphinze kuthwala ngaye. Yini lo mthetho nasomnikile lento futhi naku thatha lento sewayathwala. Uphila njani lo muntu ukuthi maybe ungakhona yini ukumbona ngingibanele ukuthi dokotela ngathi uthwele. Yini lama ritual? Umuntu othwele ngeke uzumbone. Mancane amathuba okubona umuntu othwele wena ungathwele. Mancane amathuba okubona umuntu othakathayo wena ungathakathi. Mancane amathuba okubona umuntu oloyayo wena ungaloyi. Nihlangana naphi naye? Uzumbona ukuthi uyaloya. Banele. Uyathakatha lo muntu uhlangana naphi naye wena uzumbona ukuthi uyathakatha. Which means nawe uhlangana usukweni sekuthakatheni nobabili nize nibonane. Lo muntu othwele uyafana nomuntu nje ophilayo njengabo bonke abantu emhlabeni. Akukho ukuthi umuntu othwele wehlukile kunalokho uhlukile kunalokho. Umuntu unegazi njengawe. Nina nithathe ngisho abantu abayifundele baba kunemfundo. Imfundo ukhiye of everything. Yayizwa ukuthi ngithini? Umuntu ofundile nje uyifundele lo muntu nimbona ezabalaze ekukhuleni wafunda waye ema university niyambona kodwa mase ephumelela unjani? Uthwele kanjani futhi manje lo muntu? Kanti yini ukuthwala? Okay ke nanga umuntu udayisela ama starter pack. Kodwa ngenxa ukuthi useneminyaka edayisa ama starter pack uyakwazi ukusave. Athenge nje iveni lakhe lihle. Asuke ama starter pack adayisa amakabishi. Asuke emakabishini namakabishi amfakela imali angithi. Asuke emakabishini athenge itekisi. So thwele futhi. Kanti yini ukuthwala madoda? Abantu bangasabi nezinto zabo ngokuthi nizothi nina bathwele. Abantu kungasabi namkhuhlane emakhaya kubo ngenxa ukuthi banemali. Once wena waba nemali, kini kwavela umkhuhlane, either kuyashona noma kwagula umuntu, noma kwakhubazeka umuntu, noma kwazala umuntu okhubazekile. Sekuthiwa banele uthwele. Kanti wena sewuNkulunkulu wena ofanele uvimbe ekhaya ukuthi kungabi neCovid, kungabi nomkhuhlane. Kungabi nemarare ekhaya. Kanjani ngoba ungumuntu ophilayo emhlabeni? Bafowethu, inzima impilo namhlanje. Akekho umuntu okwazi ukubona umuntu othwele uma nomsole. Buka baba, akekho umuntu okwazi ukuthi ongathi ngiqinisekisile ukuthi lo uthwele ngaphandle ukuthi yena akutshele. Uyayizwa ukuthi ngithini manje? Kodwa nje inkinga la emhlabeni siyasolana mfowethu.
wabonakala nje uqala uhamba ngeimoto hayi usethelele wabonakala wakha sothwelelo wabonakala uphumelele nje ukuphumelela nje namhlanje kuyini kuyisithwala yebo ke kukhona labanye abathwalayo bese behlula yimigomo nemithetho yokuthwala uthola ukuthi umuntu okay wayedumile sasimazi namhlanje uyahlupheka uthola ukuthi omunye wayenezinto wamene wafa kwaphela konke uyasuke azi ukuthi ngithwele futhi ithini imibandelo yokuthwala kwami angeke mina ngithi abantu ngikhuluma nje ngikhuluma ezweni ngithi abantu fanele baqaphele lokhu mabathwala fanele baqaphele lokhu ngoba kuya ngayo umuntu ukuthi isiphi isithwalo yena azosithatha kuphi kulo muntu azomthathisa isithwalo. Sesitawuphuma dokotela le topic yesithwalo ngifuna singene kulenye indzaba lo ngakuva nayo ikhuluma ukuthi yayenda umuthi wemacala and kuthi igebengu ngiyathi sida yini and akusiko yini kukahle ngakubona ukuthi usita umuntu logangile uyayibona le letinhlobo talokuthwala tiyini ke dokotela ndlama price ngoba uyayubeke tigubhu nangulandzela lapha ngibuka ukuthi wenda ini. Asiqale lana ekuthenini igebengu ngiyayisiza yini. Okay. Umbuzo hayi man umbuzo. Impendulo yami ithi angakubuza ubungibuza abanele. Ngithi mina angikwazi ukubona isigebengu. Angikwazi ukubona isigebengu. Kodwa uthi sesena ubona konke namuntu akangena nyalo isigebengu ngosasibona. Ngikhuluma iqiniso. Ngazi umuntu mina abanele ngazi isigebengu. Okay. Banele mina ngisiza wonke umuntu ukuthi lo uthishela lo uyisigebengu angikwazi banele ungenelela entweni enjalo mina ngazi umuntu banele mayekhala ethi kubuhlungu la bese ngithatha umahlanganisa mina ngihlanganise ngimbhice la kuphole silonda banele angazi ungayizwe into engishoyo so angilandeleli umuntu ukuthi yena uphila impilo yini yakhe kodwa ngisekuthenini mina angisiza umuntu ofuna lento afunayo aphumelele. Uyayibona? Angiyena umuntu othi hayi igebengu ngiyayisi no. Ake ngithi nje kunomuntu othi cha mina ngisejele ngiattenda kanje. Angithi uyabona? Noma nginomuthi wecala. Angithi uyabona? Cha umuthi wecala ke siyawugaya ukusize uma ukusiza. Likugwebe noma sikusize ekutheni lingakugwebi leli cala noma likugweba kodwa likugwebe kubonakala ukuthi ulilwe indoda kodwa akuyona into esipromotayo leyo injalo baba. Asibuye dokotela indzaba yetigubhu ukuthi sini isigubhu and ama price ngoba abantu bayaye bevela kubala ukuthi hey lana 7,000 lana 5,000 is sigubhu ngabe sikuthwala yini or sigubhu ngilokuphakamisa and lama price labantu funa sebafuna kufika lapha labanye ngeke ngibone kuma comments bathi hey kudurile labanye bathi kunjanjanyana nongasibeka nje to siyini isigubhu nalama price yini uyibeke le price yaloku naloku and sendani so umsebenzi waso. Okay. Yebo kudurile ekhaya banele. Futhi ekhaya kungeni nanoma ubani ngena umuntu okhathazekile nohluphekileyo lapha ekhaya noma ngabe kudura kanjani awuhlangani nalokho wena ufuna kuphila hamba uyozilahla kwa2+2 uzokuthola ukuphila. Ngibuye la izigubhu zikhona igubhu ezokuphakamisa the most way igubhu ezokuphakamisa abantu bazi ukuthi uma unesigubhu uthwele cha akunjalo. Abantu bazi ukuthi uma unesigubhu uthwele kanti isigubhu akukhona ukuthi uyothatha isigubhu sokuthwala uma usufuna ukuthwala banele kuthwala kunzima.
Isigubhu esokuphakamisa esamabhizinisi, esokukhuphula inhlahla yakho, esokwenza ukuthi ungahlulwa ilutho empilweni, esokubooster whatever oyenzayo isigubhu sikulekelele noma iboost osukuyidinga wena ukuthi nobani angibe nento engithembela kuyo mina ukuthi mangenza into ngiqala ngicele la. Isigubhu sokuthi siyafana nje nento ozokhothama kuyo, uthandaze kuyo, ubike kuyo zonke inkinga. Into yesintu le. Nawe unekhona lakho la ubika khona. Abantu abaningi sebazi ukuthi isigubhu sokuthwala. Okay, uma wena vele ufuna isigubhu sokuthwala, uthi ngenzela isigubhu ngithwale ngaso, bokwenzela sona isigubhu. Inkinga yokuthi ukulapha ngeke ukwazi ukukhulumela abanye abelaphi ukuthi bathwalisa ngegubhu, bathwalisa ngani, kodwa ukwethwala into ekhona. Into ebalulekile ngesigubhu, isigubhu mina ngazi ukuthi siyiziphakamiso, ziyiboost, ziyaphakamisa ekuthenini whatever oyifunayo mayenzeke. Indawo yakho le yokuthi ukhuleke kuyo noma into yakho le. Ufakani lapha dokotela ngoba siyayisive nasinibukela ukuthi kuthiwa labanye kuthiwa hlaba imbudu ufaka ingadi lapha, labanye bathi kuyahamba uqale kuthiwe faka ingadi yenkukhu esigujini, kunyuke kuthiwe faka embudu Mana bane gcina kuthiwa sale faka emunfu lapha. Manje uyakwadi but lokho lenkubuthi athi uke wakuva ngithi ngiyakwazi manje angisaqondi noma sengiyakuthwalisana Banele. No ngiyabuda ngithanda sisithaza sikhona. Sisitha ababukeli. Sisitha ababukeli. Ngoba njengoba ngishido ngithi mina ngingumuntu icontent ngiyabuka konke balaphenzabuko ngingumuntu lo ngiko nawe ula angisiyi umuntu lo silelihlelo hayi lokho angikwendi lokho angubukeli lokho ngiyabuka ngosi lelihlelo lawo lalonke ehlobo lemuntu so that nangibuda ngisitha wonke umuntu uhlelo lebantu le. So ngiyabuda awukwadi lokho sinesigubhu lo sinamnika umuntu kuthiwa uqala ingadi yenkukhu ubuye ufake gcina kuthiwa hayi saluthatha ingadi yemfana yakho noma uthatha ingadi yemfati wakho mase kukhona yini lokho. Impendulo yami ithi zingaba khona izinto ezinjalo kodwa ziyelana na dokotela namelaphi nesiguli sakhe. Ukuthi ilanguage noma bakhuluma luphi ulimi bona uma sebasendumbeni. Iluphi ulimi bayavumelana nalokho ngoba zikhona igubhu yebo othola ukuthi zidla umhlakuva, othola ukuthi zidla ini, awuthola ukuthi kufanele ifaka inyongo yenkukhu. Kodwa le yengazi yomuntu angifuni ukungena kuyo kakhulu. But isikhona. Angisazi. Dokotela. Angisazi. Awukade nakuthi nakuthiwa kuyendeka ukuthi umuntu athwale bese kuthiwa sacrifice maybe kuthi nje mina nakuthiwa ngithwala sacrifice ngani ngilongishuthako. Awukwazi. Kanini lalela uyazi lento kanjani kunomuntu othola ukuthi ke uma kunjalo uthola ukuthi omunye wanikela ngomunwe wakhe yena uthola ukuthi umuntu uyaphila kodwa wanqamuka la uyangizwa akasenawo lo muntu. Hayi dokotela awukwadi nakuthiwa umuntu uthwele kuthiwe kepha nakuthidiwe akabulale maka wakhe noma abulale bani awukwadi lokho wena. Lalela sikuvile thina lokho siyakuva futhi. Lalela la izinto ezinjalo Banele ayikhulunywa la ku TV. Sengibathe ngiyabaleka Banele uyangilandela yini oyifunayo Banele kimi. Shana no mina ngifuna ukuthi usho dokotela angikhuthazi mina abantu ukuthi mabenze kugcola kodwa ngithi mina Banele umuntu uyayithola into ayifunayo uma ehleli nodokotela wakhe. Okay. Phela Banele mina ngithi mina Banele seng-international yabona. Nginabantu bami engibasizile nginabantu abakholela kimi. So njengoba umuntu omkhulu njengami angiseyena umuntu okufanele ukuthi ngikhiphe imfihlo ngoba ngikhiphe ingonyuluwa ngize ngidibhe kakhulu Banele. Ingakho ngithi mina 1-on-1 it's perfect. Uyimi nesiguli ukuthi wena udinga muphi umjovo ngoba iqiniso lithi Banele ngithe mina khumbula lento esixoxe ngayo ngaze ngathi mina lento le uma senze konke wehluleka likhona ikhono esihlala kulo sixoxe ukuthi indodakade uzama wena wahlula ulwandle wena into engahlali kungcola ake ngikuzame ngalento kanje uyangizwa ukuthi ngithini. So angifuni mina ngoba sikhuluma nje
umuntu ulandelwa left and right ngoba mina ngaziwa njengomthakathi lomkhulu kanti mina kangithakathi. Yayibona ukuthi mina ngizonda inhlupheko. So nginamacebo lamaningi akhipha abantu ekuhluphekeni. Mina ngiyakwazi ukuthatha umuntu othi mina angenzi lutho ngithi mina okay nayi le mali awuhambe uyothenga umbila. Uthenga umbila udayisa umbila uzongidayisela umbila for 3 months bese ngikwakhela into ezokuboost ukuthi njalo uma udayisa lo mbila mawuphele. Akuthiwa ngizwa mina ngisebenza kanjalo mfowethu. So lezi ukuthi kunezigubhu ezifaka igazi labantu ezenza ini ngeke sazi phela ngoba akukho kungekho emhlabeni inkohlakala ikhona. Kodwa mina ngizanga ngizolungisa izwe. Engikwazi ukuthi abantu into abayifunayo kumele bayithole. Akekho umuntu okufanele efe ehlupheka. Ngoba kukhona omunye umuntu uyazi banele kuye kufika umuntu endumbeni athi mina ngifuna ukuthwala ngomntanami. Ufuna ukuthwala ngengane yakho kwenze njani? Kanti lo muntu uyazi akadingi nokuthi azathwale. Udinga nje siwasho lesiclean. Umfake esiwasheni, umfake emthini obovu, umfake emthini omhlophe. Mfowethu bese umthumela ukuthi hamba nawe uapply njengabonke abantu, apply umuntu aphumelele. Akubona bonke abantu abayophumelela ngokuthwala bafowethu. Khumbula, ngithe mina ngemfundo yaphumelela. Ngathi mina uma uyazi into oyifuna emhlabeni uzophumelela. Kuphela kufuna ufocus entweni oyazi ukuthi uyini oyifuna wena. Kunomuntu ofike lapha ekhaya wathi yena ufuna umsebenzi. Ngithi mina tshela mina ufuna muphi umsebenzi wena? Wathi noma imuphi. Ngathi okay ngizokwenzela isimple. Ngizokwenza mina wena ukuthi uboshumeka. Uhlale lapha ngasesipa uthunga icathulo. Wathi hayi ngifundile mina ngize ngimele lona. Ngithi mina wena ukwazi ukuthi ufunani. Ukuba uyazi ukuba ufunani bungeke ukuthi mina angikufunela umsebenzi ukuthi muphi. Iza kimi wazi ukuthi ufunani. Bese mina ngikunika into ezothi showcase lento oyifunayo iba yiyo. Uyayizwa uthi kanjani? So empilweni singakhuluma konke bashumayele bonke. Sebeshumayele bonke egcineni azazi wena yini oyifunayo. Impilo ngeyakho banele. Asamba. Yini dokotela ispoke uke wathintha ngespoke yini umsebenzi espoke sendani sike seva sathi kuze kunemathoza lamafishane lonawo esigodlweni kwendekani lapho sithatha usibeke kule department le. Lokho akusizona izipokwe. Uma sikhuluma ngezipokwe sikhuluma ngomoya longcolile. Okay. Lo osebenzele ukungcola umoya wezipokwe umoya ongcolile noma umoya lo ongcolile onamandla. Into engcolile manje ngathi inamandla kakhulu ngoba ukubona uma ugqoka impahla uduwe engcolile iyanuka. Ini? Impahla uma uyigqokile iyanuka. Mase ugqoke nje impahla uduwe isingcolile iyangcola. Yes. Igcina sinuka lapho uphunga libi. So ngakho ngithi mina isipoko sinamandla ngoba nempahla engcolile nephunga. Yabo? Isipokwe into le eyumoya. Isipokwe umoya. Esunamathisela kuwe. Ukuthi ungahlulwa ilutho uma wenza izinto. Uzwe bani ayu talented. Uzwe bani hayibo, umfundisi ubani yazi meke wama. Engithanda indlela akhuluma ngayo. Ngithanda ukuthi ngimshicilele ini? Isipokwe. Lo mfundisi. Ya. Isipokwe siba iboost empilweni yomuntu. Ukuthi nanoma yini ayifunayo, nanoma yini ayidingayo, nanoma yini ayikhulumayo ayenzeke ngalendlela afuna ngayo. Hayi, athi ngidawuthi ngalesipoko mina bayathelela labantu laba bangilaleli. Uyabona sipokwe senza ukuthi ube namandla okukhuluma. Yabo nje manje siya kuma elections. Abantu baqalile manje bayakhuthala bafuna ukuba amakhansela. So abantu badinga into ezobalekelela ekuthenini nabo babonakale benamandla, nabo babonakale babe nezwi bese bayavikeleka. Isipokwe siwumoya. Isipokwe siyakwazi ukuzwa into embenza kuwe bese siyakuprotect. Isipokwe siyavuswa.
isipoko siyakhiwa bese sifaka umuntu emzimbeni, umnike isipoko ahambe naso, aphile, asebenzele okomhlaba, afe kuphele ngaye ngoba besebenzela okomhlaba. Angithi mina ngingumthakathi wazwayo. Ngifuna abantu abasebenzela okwezwe. Angibafuni abantu abasebenzela okwezulu. Ngoba Zulu kangilazi. Elami izulu lila emhlabeni. La kunenjabulo khona. La kunokulamba khona. La kunokukhala khona. Usekhona Banele? Ngilalela. So ngithi mina abantu abafuna injabulo yasemhlabeni bangaya kwa 2+2 ngoba ila uzothola khona injabulo yala emhlabeni. Ngisho ngabe kuthiwa obungizwa ngithi isipoko siyasifaka umfundisi ukuthi abonakale. So lesipoko dokotela kuvusa umuntu ethuneni afakwe kumuntu. Angisho ukuthi sichazele ukuthi usenda kanjani, but ngizama lokhu understand ukuthi singimoya ukuthi usikhanda ukuthi uye ethuneni ngoba siyeva kuthiwa uyageza nasethuneni in umoya wemi losofile. Nala nje sihleli khona iningi ibhokwe. Ngathi ke lo. Hayi Banele. 1960. Angithi la 1960 kunabantu ababephila la before. For example, angithi or 1910. Yes. Ayingekho lama building. Which means kunabantu ababela. Imimoya yabo yasala la. Ngilondoloza lemoya mina engenathule engenandawo. Ngicontrol mina. Ngiyisebenzise ngoba yazi ukukhathazeka nokuhlukumezeka kwasezweni. Bese ngifuhlela kumuntu. Nithi ubani uyicelebrate. Ngeke ube celebrate ungakadluli isandla saka 2+. Hayi ngeke ube celebrate mfana ngithi. Ngiyapheka ngiyathulula mina. Ngeke ube usomabhizinisi ungenayo ivurvaya. Fanele kube nento ephilayo le esegazini oyizwa ukuthi no mina manje ngingabhidela 10 ingaka ngidigage. Hayi ukuthi wena njalo bayakubiza usayine mase kufanele uqashwe kawuqashwe. Usebenzisa igazi. Usebenzisa ukuthi ngifundile. Nemfundo iyalekelelwa. So mina ngilo ipoko angimbi mathuna abantu. Angisebenze ngamathuna mina. Angiyithuneni. Okwami ukuqoqa yonke lemimoya. Ngithwebule ibuye kimi. Ngihlale nawo mina ngiyisebenzise labayifuna bese bayithola. Angithi umoya, isipoko somoya. Umoya ukho la ungavinja khona. Phansi kwamanzi umoya ukhona. La endlini ukhona umoya. Ngithe mina ngisebenzela, khumbula, ngisebenzela kwasemhlabeni mina mfowethu. Iloko kwasemhlabeni engizoshiya umlando wakho, engazi kahle ukuthi konke sikufunayo la emhlabeni kumele sonke sikuthole. Ngikhuluma ngaloya muntu okhalayo mina. Ngikhuluma loya muntu Banele mina okudilika izindlu ongazi ukuthi kumele enzeni. Ngikhuluma ngomuntu manje ocabanga ukuyontshontsha. Hayibo Banele. Zikhona izinto ezingakwenza uvuke uphile uzibuthe. Uvuse likhaya lakini. Ube nomuzi wakho ungazi ufu indoda ulokhu uhleli kini. Uzugane uthathe umfazi umthathele kini. Impilo idinga wena ube neboost empilweni yakho. Ngivuselela umuntu mina olahla ithemba ukuthi no man uzuyibona njengesihluleki kanti wena unayo iboost. Awunayo iboost wena hayi ukuthi wena uyisihluleki ngoba yikho into ekuboostayo ukuthi yonke into oyenzayo ayibo showcase. Yonke into oyenzayo ayibo showcase. Yonke into oyenzayo mawungahluleki. Because la emhlabeni uma ukwavumela ukuthi ube nteke uyohlupheka uzufe Banele. La emhlabeni kukhona ubuthakathi ongeke ubuqede wena. Banele uma uzoqeda ubuthakathi uyozufa ulwa nobuthakathi ungeke uzubuqede. Ngithe khumbula Banele, awuzile la emhlabeni ukuthi wena uzoshintsha izwe. Kodwa wena uzodlala iroli yakho la emhlabeni ufe futhi uphele. Hayibo, kusasa sobe sazi ukuthi kwakunabo 2 brothers somlando. So ukuphila
ngeke ukushintsha ukuthi umuntu ophilile ozelwe ngowesifazane imihla yakhe yokuphila mfushane uzophangalala noma uzofa kunjalo kulotshiwe. Kodwa sebenzela igama lakho usaphila. Sebenzela isibongo sakho. Unezidingo zakho, unezifiso zakho banene. Sifuna lokho thina emhlabeni. Hayi ukuthi uthi wena hayi ngizoqeda ubuthakathi. Lokho ubuthakathi kuzazoniqeda ngoba nikuthwala la emakhanda. Hey ngithakatha ubani? Hey khohla lento oza kimi, woza kimi, woza la, woza kimi. Ubani okuthakathayo? Ubani okuthakatha? Hey woza kimi. Akekho umuntu okufuna akhale ngokuthi mina ngiyathakathwa mina ngisaphila. Ebanele. Into ekuthiwa umthakathi ayikho. Yabo nje ukuhamba uthi hey ubani uyangithakatha, wathakatha ubaba, wathakatha umama, sengisele ngedwa, odadewethu bondliwa yimi. Ayikho lento leyo. Inkolelo lezo. Uyakholela wena ukuthi uyakuthakatha umuntu. Woza la kimi ungitshela ukuthi ubani okuthakatha, ngidile naye. Ngoba lalela mfowethu, uma kumele uphile wena. Ubona kahle nangu umuntu okumise kabi. Kanti yini ungezi kimi sihlale phansi? Atamsusa. Angibulala dokotela. Cha, angibulala. Mina inhloso yami ukuphilisa. Kodwa into engayifuni. No, into engayifuni. Utamendani lo muntu? Utamendani. Ebona, into engayifuni mfowethu. Angifuni ukubona umuntu owenza into embi komunye umuntu. Futhi angifuni ukubona umuntu ehlupheka ethi nginanga umuntu ongihluphayo. So kufuna sihlale phansi ngempela sihlale phansi sixoxe. Uma sengihleli phansi mina ngibiyela wena banele. Uma ngikubiyela iswe ngikhombisa uthando kuwe mfowethu. Khumbula lo muntu okuthakathayo wakini akuyena owakithi. Phambi nabanela ayikho into engakuloyela yona mina engakuthatha yona ngoba ngikwazi nawe awungazi. Kodwa lo next door le friend yakho lo sihlobo sakho ngeke mfowethu isona esikuloyayo. Ngoba mina ngeke nje ngisukele kamhlaba lingana ngizothakatha banele. Yini nje njani for what banele? Ngoba mina ngifisela okukhulu banele phekwa lokho oyifisela khona wena. Ukuze siqhubeke ngelinye ilanga kuthiwa sishaya interview sayishayela nje phezulu esitezi. Ngifisa lokho mina. Kodwa lo umngani wakho enenza into eyodwa ngeke akufisele manje okuhle. Yabo? Kodwa ke mina ngifike bese mina ngoba ngithi uma kunomuntu okuthakathayo oza kimi. Ingoba mina nginale fence engizokubiyela ngayo. Bese umthakathi uyazibona yena. Angena phela ukudlala mina. Manje naso kufa wena manje. Wena lo bantu abafuna sitakolo banike 13 for la uthi abatsebenzise. Banda njani labantu right ngiba bathethe. Kuya zikhona ezinye ezidinga usiko uma sengifile. Kukhona izinto ezingaludingi ngisho usiko. Kodwa lezi ezidinga usiko bayalwazi usiko. Lokuthi uma ngingasekho emhlabeni noma makushaya imihla ukuthi ngihambe emhlabeni kuna 1 2 3. Bayakwazi labo. Kodwa uyabatshela labo ngithi. Uyabatshela labo ukuthi amadoda lezi zinto eniphethe ziyasinda. Uma ngifa fanele wenze 1 2 3. And number 2, mina ngenze sure ukuthi mawuthatha into ejulile uzoyicontrola ngokwakho ngisho ngabe kuthiwa sengifile. Kwazise phela. Angikwazi ukukunika into ezizothi mina mangihambe emhlabeni ihambe nami banele. Ngoba lento ikubhadalela imali wayithenga ingeyakho. Angitsho ngizwe. Kahle kahle into usuke uyithenga uyithatha kuba ngiyakho. So angikwazi mina ukuthi ngenze into ezosuka la kuthi kusasa uma sengifile bese iyafa nayo. Akulona iqiniso lelo. Angikuniki into ya life, into ezophila impilo yakho kuze kushaya insuku zakho zokuhamba. Manje bese kufika ekuthenini lo muntu akasayifuni. Mhlambe lesithwalo sesimsebenzele akasasifuna. Awusekho wena usajikisa kuye. Wenda njani ke lapho? Vele banele. Ayikho into evuma ukuthi uyayithatha kimi bese uyayibuyisa sophumelele. Anginayo into enjalo mina banele. Yabona ma leyo nto oyithatha kimi ingeyakho mfowethu. Angithi ufike uthole mina ngihleli banele. Nginazi izinto zingezami. Ngiyazakhela mina. Wena uzothi wena activate lento ivuka iphile ukuze uyithathe uhambe nayo. Waqala wayithatha wa-activate lento yaphila, isiyaphefumula, isiyadla. Mina lento ibi normal ikhona nje.
Angithi banele. So wena usuthi wena ngiyenze ibe njani? Iphile lento, uyayidinga. Sengiyakwenzela lento mina isiyaphila. Isiyokusebenzela. Njengoba isikusebenzisa idinga energy. Khumbula phela banele. Ayikho into ephilayo isebenzayo engenayo energy. Engayidingi energy. Umdlandla. Hoyibo ngikhuluma kanje ngishayile kancane juice lapha energy khona. Angithi ayibona. So ngiqonda ukusho ukuthi lezi zinto ufike wena uyithathe. Mase nguyakhele yona, awusayibuyisi. Hawu. Usuyifundisile wena ukuthi iyadla. Ubani uzophakela lento? Ngeke sakwazi pha mina lento kuyiyekisa ukuthi ingadli ngoba wena usuyithathile wayisebenzela. Yingakho ngithi mina abantu abayeke banele ukuthi bahambe bathatha izinto ezinzima belalela indlala. Into egqilaza abantu basesizweni ukuthi umhlaba wonke abantu bathanda izinto. Uma sebathanda izinto basuke beqhutshwa indlala. Uma sesuthi lo muntu akasayifuni leyanto uzoyisaphi? Awusakwazi ukuthi awusayifuni lento ngoba usuthise yiyo le. Mina ngeke ngikubuze, njengoba ufuna lento, ngikunika lento. Uzwe indlala. Mawususuthi oyibekaphi lento? Ngoba iyakhula lento. Iyakhula lento. Ngeke usakwazi ukumelana naye. Wena usubona ukuthi usunemali, awusenasikhathi sokupreza leyanto. Awusenasikhathi sokukhothama kulento. Angithi wawuyifuna njalo awusanesikhathi. Awungakabi busy. Phela lento iyakhula, ikhulela wena njengoba ikhula. Njengoba wayijwayeza nje wena ukuthi uyathembisa ukuthi koshaya u9 njalo ebusuku. Uyokhuluma nayo. U9 manje sukushayela wena ule eMaritzburg. Ushayela u9 ule eJohannesburg. Kanti lento inakobani manje? Usutatamuka ngemali. Ziqala lapha izinkinga kubantu. Abantu bathatha izinto belandela indlala. Indlala banele yabulala. Ngoba uzosuka wena ususuka la eSwazini uphuthuma kimi eJozini speed uyokhava u9 la emgwaqeni uhamba ngobani ngoba usuka la nje ngo7:30 fanele ushayele u9 le eJozini kimi awunawo umgwaqo wakho banele indlala yabulala wawuzwa indlala wasukela into enkulu ayibeka la endlini iyasebenza yebo iyasebenza uma ungasayifuni awusayifuni ubusubona imali ayikho into enjalo banele. Ayikho into ebuyisa kimi. Wathatha uthathile. Asincengani phela mngane nami singadlali. Asincengani mfowethu. Asincengani manele. Awukwazi ukuthatha into ithule. Lento uyifundisa ukuthi njalo ngonyaka iyahlaba, uyihlabela inkomo, njalo ngenyanga uyihlabela imbuzi, njalo ngenyanga uyihlabela igusha. Lento le wena abanele uyifundisa lokho. Shuthi lento isiyaphila lisijwayele ukuthi iyadla. Angithi mina njengoba lezi zinto ziningi lapha ekhaya. Inendumba eningi mina 22 wendumba ngiyaziwa. 22? Yes. Lo 2+2. Hawu baba. Angithi nizofika nizibonele. Angifihli lutho phela mina. Yeah, so lapha nje indabuko ongafihli, mawufuna inyoka uyakuvezela, mawufuna isipoki nakho akukhona akunankinga. Hayi umuntu ikonke intindane inkovu konke izinto. Kanti yini ngizoyifihla? Mina vele ngiyathakatha nje ngisempilweni ngiyiright. Baba yini nde ngoba sokhuluma ngakho ngelinye ilanga kodwa afuna sikhulume ngakho ngikubona ngikuvezela indlu yakho nayo lapha ngikhoma. Kahle. So into engizama ukuyikhuluma banele buya ngizama ukukhuluma ukuthi abantu benza izinto baqhutshwa indlala. Indlala iyabulala. Ungayithathi into ungacabanganga. Take your time, relax before uthatha isinqumo. Asesekule ama prize aleti group lo mnye mhlambe ngoba sethinzile uyatibuta ukuthi ema prize maybe range akubani kulesi lesitakwendani maybe ngiyabekisa 5000 sendani angadi ukuthi ngokuhlonipha izinga lami banele. Kuzima lokumention ama prize manje la. But phela ungifuna budget edokotela. Okay, noma ngaba usashaya accurate. Sengendela umuntu obukela lo office maybe ukuvashela up bo consultation budget. Ngoba phela njengoba usho siphuyile dodela imali ya banele siyayisithi lapha ekhaya uma sikhuluma ngezigubhu ezasekhaya ziqala la kuma 15000 ngephezulu 15000 izigubhu zalapha ekhaya bese ihlukana ke njalo ngokukhuphuka kwazo nangokwamandla azo ukukhuphuka kwazo nangamandla azo nangokwemisebenzi yazo akukhona ukuthwala lokho ukuzibooster
ukuyiphakamisa, ukuzikhuphula. Akukhona ukuthwala lokho. Ekuthwaleni ila uthatha khona into ethi nothi kusasa, today ngiyaphumelela. Terms and conditions. No return. No return. Cizelela abanele. Thathile. Thathile. Mina yazifaka high keeper. Yeah. Mama athi gogo logobile sali kwaSempondo vuma uvume esizweni. Mfowethu bathi mina ngokhupha lo limbi wegcekeni. Awuyobona mfowethu. Hayi insizwe zingaziyo zangazi. Abangaziyo bangazi. Yes yebo baba Nkosi yami angiyena uNkulunkulu angilaphi konke bayangena baphile baphume bafile. Kodwa ngiyakutshela banele ukuthi ngenjula esintu sakithi mawukuthi umuntu wehluphekile, umuntu welambile, umuntu ufuna ibhizinisi kalikhulu. Ayingeke man. Masihluleka. Manje ngikubize ebusuku ngo12 ngithi fika lapha kwami. Yeah. Lento le dokotela lekuthiwa kuyendeka ukuthi maybe umuntu athathe isithwalo bese sisithwalo funa ukuthi ulale nebantu incumbi la ngalinye. Ikhona lento lelo ukuthi kuthiwa bayihambe clubini uspend imali kunathe etshwala uthola amantombazana ulale nawo. Kukhona dokotela. La emhlabeni banela yikho into engekho. Nguwe banele osukungakawuthola umnyango oyiwo engakuphendula. Ayikho into engekho la banele emhlabeni. Nguwe osungakawuthola umnyango onento eyiyo oyifunayo wena. Sintu iscience manliya. Mawazi iscience uyasazi isintu. Belaphi ongqondo. Belaphi injula. Abantu abaphethe imfihlakalo yelive. Abelaphi abantu abaneskill sokwenza izinto. Abantu abalawulwa abantu ababangena. So ayikho into engakwehlula. Okusho ukuthi lento oyishoyo noyibuzile ikhona. Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Ikhona leyo nto mfowethu. Futhi yenzeka. Kodwa mawuqala uyithatha ukwazi ukuthi idinga nguwe uyayithatha ingeyakho uzoyimela futhi. Uyibukisise futhi ukuthi yinhle in for you. Khumbula phela. Izinto la emhlabeni zidaliwe. Zafezwa. Kodwa isizi zonke. Kunezinto oyibuka nje ukuthi lokho hayi noma uthi uphumelela kanje mina ngeke. Noma nengihlale ngubanele nginje. Ngishayela ngo yellow lane, yena ehamba ngo fast lane. Phela emhlabeni angithi. Inhliziyo idle kuthandayo. Indoda iphilisa zinqumo zayo. Uma wonke ufuna ukuphila ngamantombazane, kusho wena nje banele mina ngizothini? Ngoba mina banele ngizokubonisa ukuthi nje ufuna ukuphila namantombazane okay kulungile banele. Mina bengithi ke mina banele ake siphile kanje ngaphandle kwamantombazane. Uthi wena ufuna lento yamantombazane. Ngizothini mina banele? Ngoba egcineni nguwothe ufuna isikwe esimhlophe. Mina ngiyadayisa. Customer always right. Ngizakunika. Phumelele ngamantombazane. So uyakhetha. Uyazikhethela wena. Phela abantu abaningi bayinto abayiyo nje namhlanje bazenza bona. Futhi bayikhethela bona ukuthi bona bafuna ukuba yilokho abayikho. Hayi. Yebo? Alikho iphutha uma ubona umuntu ephila ngalendlela aphila ngayo. Iyona wayikhethela yona nenyanga yakhe sasingekho thina. Kodwa lokufuna uzokuthola. Ngasho nje banele. Ngathatha lento ayinabungozi. Nina nithuswa ngabantu. Athi inzima. Uyazi banele mina ngikhule kunzima kuthiwa ukushayela itruck kunzima. Le truck ende kuthiwa idonse inqola ukuthi kunzima. Omunye wazi wathi hey ukuba no code 14 kunzima. Uma kunzima laba abanye baba na kanjani nabo banele?
Thina abantu abangenalutho sethuswa abantu abanezinto. Sigcine thina singabi nalutho ekubeni thina besingasebenza ngokwethu sibe nezinto. Kodwa ngokuthuswa yilabo abangafuni usifane nabo. Athi umuntu kunento enzima, ayikho into enzima ngoba ayikho into engahlula ukuthi umelane nayo. Ngoba phela sibenzela kwasemhlabeni. Lowo angeke manje ukwazi kanjani umuntu ukwenza into ethile wena bese uthi ngakuhlula. Ngeke. 22 yindigodlo hotel. Maybe nje nongasibalela ukuthi dani leti kunani nje umuntu ongatibuta and ukhetha ngani ukuthi nakufike lona uyakulesi. Kunani kwendekani in each of them. Noma ungete watibala but nje sithi cephu lapha. Wecala umbuto lo wesibili. Na ufa dokotela ukholelwa ukuthi uyaphi wena. Ngoba nguve uthi lizula uladi. Kanti sikhula sathi ukuthi na ufa umuntu uzohlangana naNkulunkulu ezulwini. Hayi ngeke ngihlangane noNkulunkulu mina. Makuthi ikhonto enjalo, ngeke ngithathe mina abanele uNkulunkulu. Hawu. Futhi angikholelwa ukungena izulu mina. Ngikholelwa nje mina abanele ngikholelwa kuphila la emhlabeni, ngife la emhlabeni, ngihlukumezeke la emhlabeni, ngijabule la emhlabeni, ngiright banele kanjalo. uNkulunkulu mina waqeda ngami mfowethu. uNkulunkulu waqeda ngami wangitshela, wangidala, wanginika lamehlo, wanginika ingqondo, wanginika konke, wangibusisa. Seyini ke manje ngifuna uNkulunkulu banele. Nisazophela lokho enifuna ukubona uNkulunkulu uyokuhlula ukusebenza la emhlabeni banele. Gijima emasontweni nithi niya kuJesu. Hey, ade ngichecka amasonto la eSwazini maningi kakhulu. Ngibuka amasonto la ngihambe ngiyabakhombisa abafowethu nje nibheke madoda. Kusho ukuthi uJesu khona la endlini singene simbone phela. Ayikho le nto banele. Ukuthi inhliziyo idla into ethandayo la mfowethu. Umuntu uzophila ngendlela zakhe nangenqumo zakhe. Mina mangifile mfowethu ukuthi ngiyapi abangibeke ngendlela le abazi ngayo ukuthi bangibeka ngayo ekhaya. Kuphelile kanjalo. Uma kumele ngivuke ngibe idlozi elihle ebantwaneni, ngiyovuka ngibe idlozi elihle. Yebo? Mina ngibona ngathi uNkulunkulu waqeda ngamzukwane engidala emhlabeni. Sekusele into eyi-1 ukuthi angilande. Yini ezoloko ngiyifuna kuNkulunkulu? Ngeke ngiloko ngihlupha uNkulunkulu phela uNkulunkulu wayazi ngami ngitisho njalo iBhayibheli. Wakwazi useyihlule. So yini wenzela ukugijima uya kuye? Ulambile ubikela uNkulunkulu. Banele amanga. Angithi ulambile ushone eshopudla. So kunjalo into oyifunayo banele yile ufune wazi ukuthi kuze ube yilento ofuna ukuba yiyo ifundele iba yilento ofuna ukuyilandela imigudu yayo lento ofuna ukuba yiyo. Okay dokotela, asiqhubeke ke dokotela ku tigodlo. 22 nokuthi edamini ngabe kwendekani. Noma ungathi thinsa nje ku distance ukuthi usho ukuthi bale tonke nabe kuyabaleka ke phela ungathi bale ukuthi nje lana kunani la. Okay. And ubona ngani ukuthi lona afanele ngimfake? Uyabona lapha igodlo zingaka nje futhi sisaqhubeka fanele zibe iningi kakhulu. Ingoba nezinkinga zabantu ziningi kakhulu. Kukhona umuntu ofika lapha ekhaya ethi mina angusebenzisi umuthi. Noma mina ngibona ukuthi lo muntu akasawudinga umuthi. Khona abantu bagcatshwa rock bafaka izinto ezi-wrong ezifaka idina amabulawo yonke lento. Kunesigodlo ekwazi ukuthi angene kuso athola intelezi yokubulala lezi zinto zonke ezikuyizi ngamsebenzeli. 1. Kunesigodlo la ukwazi ukungena khona nje banele. Uyolala khona, ugcatshwe khona, ngeke ubone umuntu, ubhadale khona, imali yakhona banele awuyibeki phansi, uyifaka ephaketheni. Uma uphuma leyo mali kayisekho. Sucatshiwe wena. Kunesigodlo lapha okuthiwa kaMadlubulundela. kaMadlubulundela ukudlubulunda yakwazi. Ukudlubulundela uyadlubulundela shuthi uphuma ngenkani ehluphekweni. Uyayizwa ukuthi uyaphoqa ukudlubulundela. Uyaforce. Yes. Yabona kukhona indawo enjalo. Lapho ke
nginehlathi okuthiwa yihlathi likama Dlubulundela. Lapho ungena unqunu, awungeni ugqokile. Muhamba kulelo hlathi uhamba unjani? Unqunu. Muhamba kulelo hlathi ngunika lo ngunika khona ngithi hamba la ehlathini. Lokho ohlangana nakho nje uyakuhlaba. Mangunike emkhonto yakugwaza. Asidlule. Nibe nesigodlo. Lapho ngithi khona kukaSipoko ekhali. La uma nje umuntu onesiphiwo esingakhanyi, uma unesiphiwo esingabonakali, uma uzwa kuthiwa wena wazala wembethe kodwa awukwazi nokuzala wembethe ukuthi yini, siyakufaka kwaSipoko ekhali. KwaSipoko ekhali la ufika ungene khona awugcatshwa, kodwa ufika ukhulume nje kuphela kwenzeka izinto. Ukhuluma nalabantu ozobafica khona abaphakathi. Awukho wena nakwenteka le. Hayi kunezinye igodlo kufanele ngikuthume wena wedwa. Phela ibalekile lento ukuthi uyazi into oyifunayo wena enyangeni. Ukwenyangeni akuyona into engane mfowethu. Ingane safunda isikole ihamba inyanga. Ihambelana ingane encane isikole. Ngoba lapha kufuneka umuntu ngempela owazi ihlupheko nowazi usizi lapha ekhaya. Izo izinto engigxila ngazo mina. Nomuntu ofuna ukuthula ekhaya. Hayi ngilala ekhaya ngathenga umuzi akulaleki. Ngibize phela mangifike ngithwebule lezi iphongo ungazazi wena. Ngiyokhanda iphongo ngibekela abantu. Hawu. Hayi Banele, uyazi Banele ngeke ngatshela abantu mina ngathi mina yazini. Kukhona abantu Banele abangagezeki isipokwe. Umuntu ophuphelele. Omunye ephuphelala nomuntu. Omunye ephuphelala zipokwe. Omunye uphupha kabi njalo Banele. Abanye banemidliwa Banele ezima, imidliwa emdala kakhulu eqede emndeni. Mina ngihluphe mina Banele. Uyabona mase ngibona ukuthi kawulapheki. Ngiyakubiza Banele. Bese ngithi mina okay. Ubani umuntu onayo omzondayo? Ubani umuntu okukhathazayo empilweni yakho? Ubani umuntu ongamthandi nje uthi umbuka umnyanye? Ngoba ulapheki lento ayipheli. Asithathe sifake kulowo muntu. Ihluphelo yamuntu usala ufree wena. Webanele. Phela kukhona izinto ezingaphumi, izifo, izinto ezingaphumi, imimoya engaphumi kumuntu kalula. Futhi ongeke uzuyibulale, edinga ukuthi uzuyisusa uyifake komunye umuntu, ihluphe omunye umuntu ukuze aphile lo muntu wakho. Ayambona embili lo muntu. Hayi lona bro sinandaba naye akaqhubeke. Futhi mayeza kimi naye ngokhipha ngimbuza ubani lo munye. Sifake komunye kanjalo. Indlela zokuphila ziningi kakhulu Banele. Kukuthi kulapha kuyimfihlo. Ngiyangithi mina mawufuna ukwelapha, sondela kahle kuhlale phansi. Hayi efonini, ngiyangithole mina Banele efonini. Ngeke ungithole efonini. Mawufona ufonela ifoni omsebenzi, bawukutshela ukuthi ifoni is for ama direction. eJozini, kwaMhlabelingane, eDanishin. Ama working days, Thursday, Friday and Saturday only. Ngoba kuyagcwala. Siqala ekseni kakhulu. Ngo-12 emini asabathathi labangenayo. Sidila nalabo abavele banga phakathi. Bese kuthi wena masushawe isikhathi uzongena the following day. Yagcwala. Phela abantu bahluphekile Banele. Futhi abantu abayilandeli into engeyona. Nina nididwa umuntu ofika arabe. Yabo le ngakithi kuthiwa thuka lo ukuze kugqama igama lalo. Hayi iyabheda leyo makethe. Njengoba sikhuluma la asibizi abantu. Kodwa umuntu uyayiyela ngithi. Umuntu akalalela ingilosi yakhe. Umuntu akalalele yena ukuthi inhliziyo yakhe imthumelaphi. Phela mina kunabantu abaningi engibalaphile bafika nje ngamaphupho bathi bangiphuphile benami abangazi. Suke lula kakhulu ke loyo. Kulo 22 nendumba yakhe kufanele ungena kuye alashwe yilabo ade baphupha. Finish.
ngilapha ngenjula kakhulu izwe liyazi mfowethu angifuni ukubona umuntu ekhathazekile angifuni ukubona umuntu ehlulwa yinto kanti obani okufuna abaphumelele thina singaphumeleli banele ngoba senzeni asibona baNkulunkulu kanti uNkulunkulu uthanda baphi laba emasontweni kuphela awunabantu abawomisa imlomo abalambayo nje baye emasontweni daily and daily ba fasta 24 days if nothing happened akwenzeki nix hey phela uNkulunkulu uthanda wonke umuntu yithi thina Ngilona loyo. Ngilona dokotela. cha asilwi nalokho ubizo lwakhe kodwa ngithi mina uyabona mfowethu kubuhlungu ngempela ukuthi wena njalo lento okholela kuyo kodwa lento okholela kuyo wena ayikusizi okay ke banele angideki mina ungizwe kahle kodwa isikhathi siyahamba nje sokuphila ngonyaka ozayo sobe sinomunye umnyaka unani banele hayi man banele ayikho into esiyigxekayo la ireligion esilwa nayo kodwa ngithi mina lento okholela kuyiba neshow ukuthi into okholela kuyiyakusiza ungadlali ngethuba lakho lokuphila emhlabeni uNkulunkulu akuphila imihla yakho ulokhu busy wena uthi uNkulunkulu ngicela ukuthi hey foko man uNkulunkulu ukusize ukudale ukunika amehlo banele wakunika ingqondo banele wakunika izandla wase kunika ngisho inyawo banele yini oyifuna uNkulunkulu suzolokhu wena ubikelana naye uyekwenza izinto ngithi mina mawulambile ambikela uNkulunkulu yeke kusazobhubha emhlabeni mfowethu bayo lokho bechwenza thina bathi hey uyathakatha 2+2 hey banele kule show yakho usufake lo mthakathi hey bane ngiyaseza hey uyayizwa into ngishoyo athe suka la bethu bebhala icomment ethuka thina banele uyangizwa besithuka kwicomment kusasa njalo sengiyambona uyavela ekhaya kanti yini efuna ngumuntu umuntu ufika agxeka athi zinyanga this and that kodwa egcineni ngeke umbone banele mase ehambeleni ingoba umuntu akafuni ukwedlula umunye umuntu futhi umuntu akafuni ukubona omunye umuntu ephakama maqala awubani shutha abantu labakhulu madoda basusa from South Africa thubanele ungazondela banele lokho inhlahla yakhe naye uyasebenza nje umsebenzi yonke into banele kufakela imali kuthiwa umsebenzi engeke ungizwe yonke into oyenzayo ekufakela inzuzo gamala leyo nto yini umsebenzi lento okholela kuyo mangikholele banele mukholele emthandazweni kholela khona mfowethu ungadlali mawukholele emanzini kholela emanzini banele mawukholele emthini kholela emthini kodwa engufuna ngawe ngifuna ukubona ngonyaka achievile madlali ngami nabanele lokufaka amasudra ucubuzela izicathulo mahala ubulawa indlala yabulala banele uzoqinisa wenza nanoma yini embi la uthi uzama ukuphila ngithi mina banele uNkulunkulu kuphe konke uyangiphikisa nibanele hayi angiphiki yini ke suyifunayo mfowethu wakunika izwe wakukhethela ukuthi uyophila kuleli izwe wadala yonke into la izweni yini ke manje kanti bane thina singaye emasontweni usho ukuthi nje banele thina uNkulunkulu akasithandi uthanda wena mina ngokudlula ngisho ukuthi umfundisi awuna nix hey uyofa idlala mfowethu athi esuka umfundisi besathi hayi ke awunikele ke mfowethu unikele ngani sokufanele ucele kumfundisi wena ukuze uNkulunkulu banele lento okholela kuyo mawukuthi yakusiza na right mfowethu into ebalekile wena ufunani empilweni hlala straight to the point ngoba unobizo lwakho lokuba khona emhlabeni izinto zakho ifunayo ziyokwehlela wena ngokuzabalaza banele ngokulwela iphupho lakho ingakho ngithe eqaleni ungathwala ekhanda ukuthi kunabathakathi mina ngiyathakatha ubani wabulala umama wambona wena embulala uma ukumazi lo muntu umbiza azila kimi umuntu okuhluphayo woza naye nomphathi isithombe sakhe nje uthi kwakuyilo wawuhlupha umama ayozikhulumela la kimi
Angifuni umuntu othatha izinto ngendlela ukuthi kancane kancane hayi bangithakatha uhlula ukusebenza. Uyivila wena. Ohamba ubulala abantu bani wabulala ubani sebenza banele udlala irole yakho. Asikho isikhathi mfowethu. Makumele ugqume, makumele ugeze. Mawufuna into esheshayo ungena into esheshayo. Choice is yours baba. Kodwa abantu abangafi bengenalutho emhlabeni. Yeah, sesayivala dokotela. Inombolo ya dokotela, dokotela bantu batawubhala imibuto lana abasho ukuthi vele guys sitshele ukuthi niyafuna ukusibona ukuthi sele sobona lo 22 etigodlo sibona nelidam sibona nelabantu abafishane usikwendekani bhala dokotela ngisho ngathi nendaba engisime ngelitshe. Simetsheni ngibuka ngebhayi nokhula doda hey ngoba ziyakhala lapha. Hey ngivile kuthiwa into nizofanele ngene ngigcona hayi dokotela ngeke. Ya khona lapha ekhaya kunzima wena banele ngoba nami nje kunendumba engingayingeni lapha ekhaya. Lapha ekhaya khona yonke into bokutshela abantu zinyosi yini ikhaya nje lobunyanga. Ikhaya nje lobunyanga obuclean ngendlela esimanga. Ikhaya nje silekelela ukuthi abantu basuke besisabe ngathi thina banele sithwalisa wonke umuntu. Kanti lapha thina siyageza umuntu. Umgeze nje umuntu banele umkhulekise nje umuntu umfake nje kulendlu asuka afuna ukungena ngeke bahlale bangesabi dokotela uyabona lendlu ofata ngayo ku YouTube nalendlela osho ngathi abantu abafika ngabo 12 ebusuku hey kahle dokotela ya banele ngithi sinezinto esizifunayo ezingafani mina ngikhuze ekuthenini ungazi ucabanga ukuthi hayi mangiya lapha ngizobulawa noma mangiya lapha ngizothola into lejulile ngingumuntu nje ngoba ngibona nje ngumuntu nje ngabantu mana abantu bangisaba. Kanti engilunge kabe mina ngoba mina ngumuntu wasemhlabeni ngikholela kuphila emhlabeni ngizofa kulo mhlaba. Mina ngithi namhlanje ngikhuluma nabantu wena ongibukayo wena ongithandayo nongangithandi ngithi kuwe yekela lokukholela kwabanye abantu kholela obizweni lakho yini oyifunayo wena la emhlabeni ngeke ubuqede ubuthakathi manje la emhlabeni sabufica bukhona ilwa ufunani wena ukhiwe lapho. Inombolo dokotela le nothi utholakala kuphi maybe bo social media nkundla zokuxhumana Nkosi yami. La inkundleni zokuxhumana angisemningi kakhulu. Angisemningi kakhulu banele einkundleni zokuxhumana kodwa ikhasi lami lilapha ku YouTube kuphela. Ngitholakala nje only ku YouTube Dr 2+2 channel la ubona khona yonke ke imigilingwane esikwazi ukuyenza lapha ekhaya. Angisemningi kakhulu ngoba sekubukeka ngathi manje sokufanele sidedela abanye abantu manje la ku YouTube. Mina ngi right ngihlalela nje ekhaya ufike banele sixoxele kanje sikhulume ngempilo ngoba manje lokuningi kakhulu sekuvube ngathi manje ngidayisa lobunyanga. Kanti asidayisi ngobunyanga banele siyafundisa. Yawuzwa umehluko? Siyafundisa kuloya noloya ongakazi ukuthi bunyanga yini. Kumele enzeni umuntu mayifuna izinto banele. Mina ngifuna lo hlelo manje oluzongibiza ukuthi siyofundisa. Uma kukhona abantu into abafuna sikhulume ngayo bayazi. Basibize banele. Sibhale phansi ama topics sifike sikhulume ngawo sifundise ini umhlaba. Angithi banele angisafunda ukuthi bani ubungizwa nje bengibaleka lapha emaprizini ingoba angisekho lokuthi ngidayisa uphondo lokugada umuzi ngidayisa yini hayi banele ngisejozini mina lapha kwaMhlaba yalingana ejozini esigodini okuthiwa kuseDunshini isigodi area ngiseDunshini lapha ejozini ungafoni ungasabhuki vele uthatha inyawo zakho ufike ejozini ubuze kwa2+ uma ungenamoto bokukhomba emateksini azokubeka kwa2+ bakufaka ngisho ekhaya phakathi ke emateksini ngaziwa kakhulu noma ufike wehle eDunshini uma wehle eDunshini ubuze noma inkukhu ozoyithola egcekeni lapha inkukhu noma imbuzi uthi aka2+ nezami inkomo lapho ikhona zingayilandela zokubeka ekhaya bese ngathini u2+ ungambuza nomaphi mawusegoli kune rank okuthiwa kuse Wanderers
usuke Wonders lapha uthi ufuna itaxi eJozini kwa2 plus awu madoda emateksini ngaziwa kakhulu awukho umhlaba mani Banele mawufika eDurban Banele ngizothini mawuse eDurban uvele uthi ufuna kwa2 plus 2 bokubeka eJozini bese bakuthatha futhi amatekisi bakubeka kuphi eDunshini angihambi ke ngisebenzela yonke indawo Banele ngumuntu ohleze khona ekhaya ngisebenza ngoLwesine oLwesihlanu umgqibelo angikwazi ukulapha umuntu endleleni Banele umuntu oza kimi fanele aze kimi straight angithole la ekhaya ngoLwesine oLwesihlanu umgqibelo efonini ngangitholakala ilanga lokutholakala efonini only one oLwesithathu ifune imibuzo nokuxoxa nami amalanga okusebenza oLwesine oLwesihlanu umgqibelo baningi ku2 plus 2 bo 150 but originally mina ungaze ufone ngoba uzothola izinamba zama scammers ko TikTok Facebook iningi lento yazi musudumile Banele ba edit abantu bese kube ngathi yimi loqola abantu yayizwa ukuthi ngithini kanti umuntu ungena endaweni erong waqolwa maqede alwe nami inombolo ithi 072 737 8514 072 737 8514 anytime uyafona for i-direction Banele amalanga okusebenza Thursday Friday and Saturday kusetshenzwa kuseni kumnyamana Ekuseni ngibani isikhathi? awu ba right kakhulu 3 4 5 sisebenze nje ebunyameni ngoba lezi zinto ezokuphoqa inkani lezi zinto ezokushukumisa impilo ezokushintsha isimo somuntu isimo sakho sishintshwa amandla ukuthi uboost impilo yakho kungabe bikho into ohluleka kuyo into oyithandayo Banele ibiyele umfazi uyabiyelwa umuzi uyabiyelwa business liyabiyelwa yonke into oyithanda yabiyelwa ngoba usuku ukhombisa ini uthando hayi ukubulala Makwasekhaya namunye bathi munye vo nginaye Banele ngimthatha ngimncane kakhulu hey ngiyongithi dokotela thina sinawe singakhuluma kusho channel elanga ngiko njengoba ushide ukuthi imibuto sicela basibhalele nala kuma comment ba comment dokotela utafika ibuke bese next time naso sibe ngasathi ophinde sikubone dokotela lokho sesigolile sekufuna sale sikugola utosilaphela nebantu labatawu banemibuto la nangabe kunalomunye naye lo vangathi uyafuna kuhlala na dokotela kule situlo ngamdedela lo vangathi hayi Banele wenda kancane akasuke hlale mina afuna ukumdelisa inkani Banele afuna ukuconzana nawe dokotela hayi lokho ngicabanga ukuthi ungumuntu lo open kakhulu singakwenda dokotela singakwenza lokho Banele dokotela sabonga kakhulu isikhathi sakho ukuthi idini into ngizobonga denda ukuthi usuke ngosi yami lesigodleni sakho kuphalesi yakho utozivakashela la kule podcast asikuthathi kancane dokotela nathi sibantu labaphushako singemaswati siyakuthokozela and siyatithoba kakhulu dokotela siyabonga kakhulu dokotela sitakubona ngalokutako nakalenye hlelo dokotela lesithemba sitakwendeka masinyana guys thank you so much for watching please make sure you subscribe hit the notification button and thatha ama clip nitshele wonke mfuthi dokotela 2+2 bekakhona the biggest tube channel in the country and we'll see you guys on the next episode we love you guys danko thank you